Uthuswa abaningi owaziwa njengeshoshovu usendlamlenze encoma igcokama sabona kubi nakubi lafunye khona lo mbuzo njengamanje ukubingelelayo yini mathinta ke usitomzi mqamela amehla akhabanye bakhe mali thiwazi ngena wethu ungabe usukulakho lokuqala lanqotho nzokulongela press subscribe button share phinde comment wenza sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka ama video kube wena oqala uthola notification ukuze njalo kube wena ohleli ulethelwa hamba phambili enganza wethu uMax laphana owaziwa ngeshoshovu sakhe ke ukhuzani uMax Makhanya ku TikTok uthuse abaningi mangabe eveza okuhlukile ekhuluma ngegcwama elishesha ukuthi cha lona le inkonzi akalimatanisi futhi nakancane ngaphandle kokusho isikhathi umuntu engisekhaya ngeke ngichaze konke ikhona ivideo yena eyikhulumela bamba nayo ivideo ungakhohlwa ukusubscribe share phinde comment wenza sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka ivideo kube wena uqala ukuthola notification enza sure ukuthi uyasubscribe. Ake ngenze le video bafowethu eqinisweni igcokama elisha iqhawe, igcokama elisha inkunzi, umthandeni Manqele uliqhawe nje bafowethu. Si Blue Nation into esingasoze futhi sayiphika leyo. Ngiyenza le video ngaphandle kokummatanisa, ngaphandle nje kokummatanisa. Umthandeni uyinkunzi la uMaskandi, umthandeni okaManqele Sikhova, udunu uNtontsola asuka igcokama elisha umbhemi loya iqhawe leliyana inkosi futhi yoMaskandi ya kuma Red Nation uyinkosi nje yoMaskandi bafowethu. Uyingqongqo ya gcokama elisha uliqhawe mfowethu, uyingqongqo. Ake sikubongele ngeParis, le-album nje yakho nje yonke leya, ake sikubongele mfowethu. Imnandi ya album yakho le neParis mfowethu oyikhiphe ngo-2023 imnandi le album leyana. Siphinde sikushayele izandla nangobuhlakani bokuthi ungayikhiphi indaba eyiphika ngoDisemba ngoba yayizodisturba le album emnandi kanje. Mina gcokama elisha umusic wakho ngiyawudlala futhi hayi kancane, uyabona ngiyawudlala umusic wakho. Anginandaba ukuthi khona ingoma zakho ezingenziwe kahle, uyabona, ezingenabo ubuciko, kodwa umusic wakho nje mfethu umnandi, uyabona music wakho mfethu umnandi. Phela kwi-album angeke zibe mnandi zonke, angeke zibe mnandi zonke maze u12 kuthiwe nje zimnandi zonke zo12. Izoba khona ingoma ezu2 3 yabona ezokhombisa ukuthi uthe ufika kuzona bese ukhathele sewusebenze kakhulu, uyabona. Mnandi mfowethu album yakho le neParis imnandi kakhulu. Ngiyayibala nje ingoma laphana zeqe ku5 ezimnandi ngempela, ezimnandi nje ngempela ngiyazibala zeqe ku5, uyabona. Ukuthi ube nezingoma more than 3 kwi-album ezimnandi, lokho kuyenza i-album ibe mnandi. Ukuthi ube nezingoma nje not less than 3 ezimnandi kuyenza i-album yonke ibe mnandi. Therefore Sikhova, i-album yakho ka2023 imnandi mfowethu. Sikufisela inhlanhla ukuthi engathi nealbum yakho ka2024 le ozoyikhipha engathi ingaba mnandi kanje noma idlule, okungaba into enzima ke ngoba phela iParis mfowethu, iParis eyigubho omude umgodi iParis. Noma ke ungeke uyidlule le album ka2023, kodwa siyathemba ukuthi nayo le izoba mnandi, yabona. Le video mfowethu ngiyenza ngokukhethekile, angikumatanisi namuntu kule video,
angizobiza gama lomunye umuntu kule video, ngiyenzela nje uMthandeni Manqele. Number 1, inhloso yale video ukumbongela emsebenzini wakhe womculo selokafika ngo2013 kuMaskandi. Wafika washaya ingoma kungekho lula, kunzima. Yabona? Kunzima. Kukhona uKhuzani lapha. Emile uKhuzani. Seloko efikile uKhuzani ngo2011. Wafika uMthandeni esimone esinjalo. Ibhokile indlamlenze lapha. Uyabona? Onje emnyama. Bebhokile onje emnyama lapha. No bahluleke bonke. Yabona? Wafika Mthandeni. Wafika kunjalo kungekho lula. Yabona? Wama ngenkani yakho. Phumelele manje, uyaziwa, udumile, uliqhawe nje. Uyabona? So sikushayela izandla kuloko, siyakubongela. Sibone ngawe ukuthi empilweni iyafuneka inkani. Sibone ngawe Mthandeni ukuthi empilweni iyafuneka inkani. Asikho isono sokuba nenkani ulwa nempilo. Sibone ngawe, so sikushayela izandla kuloko. Ukuthi kwezinye izinto nje kuyafuneka nje uforce lento yokuncetheza njalo, uncetheza. Kwezinye izinto kuyafuneka inkani. Sibone ngawe. So mfowethu ngalokho uliqhawe. Yabona? Uliqhawe mfowethu. Abanye sobenzela ivideo yabo nabo sibancome ngamagalelo abo, kodwa okwamanje Mthandeni siyawabonga amagalelo akho emculweni kaMaskandi. Makhulu ayabonakala, si Blue Nation siyawazi amagalelo akho Mthandeni, uliqhawe. Sithi ke qhubeka njalo ke mfowethu. Usaphila nje emhlabeni. Qhubeka njalo ushaya ingoma. Yabona? Shaya ingoma, udaza inkani yeselesele. Uyabona? Udelele. Uyabona? Phinde futhi uhlekise. Mina ngifuna uqamba amanga Mthandeni. Wena unamahlaya wena engiye ngihleke mina mangikubuka nje. Unamahlaya nje othi mawuvula umlomo nami ngihleka. Angithi ngoba nangu ngiBlue Nation ngeke ngisawahleka amahlaya akho. Unamahlaya Mthandeni nami ngiBlue Nation enjoyayo mangiwalalela. Uyabona? O live bakho nje bamnandi. Yabona? Uyazi wena Mthandeni ukungihlekise ngikubuka nje ungashongo lutho. Ngikubuka nje. Uyabo? Ngibuka isithethelezi sobuso lesi nephele licwebezela ebusweni. Ngihleke mfowethu ngoba unamahlaya mfowethu. KuMaskandi Mthandeni uyafuneka, uyidemand. Uyabona? Ngoba siyafuna nje ukuthi sithi sibe sinenkani siphinde futhi sihleke singamabhinqa. So siyabonga ke Mthandeni mfoka Manqele ngamagalelo akho nje asijabulisa mfowethu. Sithi qhubeka njalo endimeni kaMaskandi. Usho mina, danko.